mhlambe ke i-message ongayinikeza abantu abasha mawusuphila negciwane yipi indlela yokwazisa upartner ngoba omunye umuntu uthi usashela mawusheshe mhlawumbe wamtshela angabeza kulalela nokukulalela yipi indlela criteria enethi iyona engcono ukuthi ke isiphi isikhathi esiright sokumtshela upartner ngiyakuzwa Thato yabo leyo yabona indaba omjolo ona time yabona omjolo yabona mazojaha ukutshela umuntu kunzima kakhulu ukuthi umtshele mhlawumbe uzothena ufuna umtshela umuntu wakho futhi mhlawumbe akaqenisho no2 months usomfuna umtshela ngento zakho mhlawumbe akazini ngothando kuyena uzokuzuza into njengalezo kunzima kakhulu ukuthi umtshele the real into yakho ufuna uqala umfundo umuntu uthi uze ngothando umuze ngani kodwa yabona mosamusha ayibuha ngicabanga nokushada ibujesu yabo mase lokho kodwa nje kubalekile kodwa umtshele umuntu kodwa mase usondele yakho naye uzumtshela kodwa phela impilo yakho le absolutely mhlawumbe ke okunye